Oya uqula isimo somzimba wethu ngokuthoniswa ufane nomzimba wakhe kaZimu. Amandla ngawo konke phansi kwakhe. Ngamandla ahlelela ngawo. Haleluya. Kepha thina singababamba zalona singabambuso. Haleluya. Umbuso walapha ngqondo. Oh, come on church. Kepha thina singabambuso. Haleluya. Umbuso wasezulwini. Unjalo. Ayasibambele intombazane Haleluya. thina singabambuso wasezulwini. Wasezulwini. Umbuso ongenamnyangazi. Unjalo. Umbuso ongahluli. Unjalo. Umbuso phakade. Haleluya. uDaniel esezweni ekuthunjwa. Haleluya. Glory to Jesus. Nkosi yamakhosi. uDaniel esethunjweni. Aha. Kunezinto akhaza. Unjalo. Yabona imbuso ingene. Imbuso ingene dedelayo. Kuthe isingene dedelayo umbuso enamandla nelula. Wabonana kukhona umbuso. Haleluya. Afike wagcwalisa umhlaba. Mighty Jesus. Umbuso wakho umile. Haleluya. Thina singabambuso wasezulwini. Unjalo. Awutshela oseduze ukuthi ngiwasa umbuso. Awungikowasezulwini. Thina wathanda. Ngingowombuso wasezulwini. Umbuso ongaguquki. Umbuso ongaguquki. Umbuso onyakazisa madoda. Umbuso onyakazisa. Angeke ushiyelwe inkosi. Inkosi yomhlaba wokudlala. Ikhona limkhalakhala. Haleluya. Nkosi kaZimu. Athamakhala Haleluya. Sikhangela. Haleluya. Sikhona ukuthi singabamuphi umbuso. Ushilindele. Hayi kunjalo. Inkosi yombuso ivele. Nkosi yami. Bese siyihlangabeza. Themba lethu. Haleluya. Nithi iBhayibheli uJesu uyaguqula isimo semzimba wethu okhotshiswa ufane nowakhe wenkazimulo. Awunike sikwaziyo ukuthi umzimba yobe nawo ilo mzimba yosinika wona. We thank you, Lord. Ibandla libe ngenyawo sithanda.